Ngicela usungithatha umuntu akuphume naye. Ungangithinti bandla. Manje ngenze njani? Ngicela ungangithinti. Ubaba wengane nje lona. Ngicela uqhubeke nobaba wengane mina sengi-right. Manje njengoba ubaba wengane Sengi-right. secasukile ngithini? Wena wangiqambela amanga ekuqaleni ngiqale ukubona. Kwakufanele ungichazele ngayo yonke lento. Ungangithinti. Mhlambe lento kwakuzokhulumeka ngayo. Ingane sigcina mhlambe sesiyondla sowu2. Buka. Kade sengithi ngithulene nomsebenzi o-right ongcono ungayeka la ufunda khona. Ngikwazi ukuhlanganisa into yami nawe. Wena odala indlela usungenzele la phansi. Ungenzele la phansi. Ubungasebenzi njengaleso sikhathi. Wena ngokubona kwakho wena ukwazi ukuthi mina ngisebenzi. Ukwazi ukuthi angisebenzi. Baba. Yini inkinga kuyathanda ungehlulele manje ngihlale. Ungazi uphakamisa umoya la. Nawe nje hayi. Ungawuphakamisa umoya. Ngiyanibingelela lana ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lapho kuStufuza dla ngamandla ezulu. So sihleli nobhuti namhlanje na kanjani khona lento esenhlizweni yakhe aseyibonile kuyi relationship akuyona ukuthi ayihambi kahle. So sizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani kusuka manje sike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini sabona njani. Ngiyaphila ukuthi sona. Ngiyaphila. Ngicela uzigaba nesibongo nela swakhona. Unzana Semlelo usuka endaweni yaseHammersdale. Yeah. Okay, khulele khona. Yeah. Alright. Ngicela ukwazi ke i-relationship yakho nomuntu wakho iqale nini? I can say ukuthi about sewiminyaka emithathu manje. Okay. Ngithandana naye and ubudlelwane bethu ngisho ukuthi into eserious. Mina ngelami side ngoba sewazi ungitholela ngisho nengane yabo. Okay. Ngana mntwana? Umntwana una 2 years. Okay. Beniphathina kanjani nje sanda kuqala i-relationship? Hayi kwakuyinto right nje na uthanda ukuthi sobabili nje. Kwaba into eserious ayithathela ngezinga eliphezulu ukuthi siyaphana indawo yethu, hloniphana yabo. Okay. Useke wacabanga nje ukuvela ekhaya kubo? Yeah, wakwavela ekhaya boma. Ubaba ngithandanga ukuthi abe khona kakhulu baba inkinga nje zomndeni nanaye. Phansi kwakho nabaka baba. Ikwenzakalani? Yebo ukuthi ngasho ukuthi indaba yemisamo. Oh, okay. Okay. So ujwayele ekhabo mama? Ekhaya boma kakhulu ya. Okay. Mhlambe ke ke sikhulume ngamalobolo ndlela thizeni uke waplana ukuvela kubo? Hayi lutho hayi. Awukakazimiseli noma akakahlangani? Asikaze sasithola kahle isikhathi esingconywana nabo bomndeni kuba ngangathula ubaba wakho. Ngiyala ngomntana wakho ukuthi njengoba sengikwazi ngisho nanokumnikeza umntwana becela ukuthi ngihambe ngomdezela ekhaya nani. Okunye bengisazipha uhlelo ngakho. Oh, okay. Kulungile. So yini kube la ekhaya namhlanje? Kwenzakalani usoleni nomuzweni noma uboneni? Yini le ngekho right ngayo nje oyisolayo? Njengoba ngikuleli uhlelo leBlack Life TV ngizocela nami ukuthi ungcono ngithole usizo ngoba ngiyabona ukuthi hayi sengiphiwe kahle kahle sekwenzeke ngeminyaka yona lemithathu ngiyabona ukuthi hayi into yami naye i-right kodwa manje ngendlela nami sengiye ngithole ngayo kuyena noma ngithi ngicela isikhathi naye angithole into eclear nje. Okay. Yena nje akangiphi isikhathi sami kwenye inkathi uyangitshela ukuthi ubhizi uyafunda. Okay. Yabo. Akhona nje ayi uba busy ukufunda nje kuphela hayi azikho ezinye izinto ayichaza. Information nje awukhipha uphele. Iqale nini lonto? Yena ngasho ukuthi 2 months yenzeka. Yenza nje 2 months ngoba ngicela nokuthi ungcono akeze uzongibonela ingane. At least ingabe kusaba ukuthi uza kumina uzobona mina. Apha at least ingane isikhathi sayo ngoba nje ingane nakho ngingasayinaki. Ingane ihlala nawe? Yebo ihlala nami ekhaya. Okay. Sikuphi izathu esibambekayo sokuthi umuntu ahlala nawe? Ngisho ukuthi mina angihlale ngumuntu obhizi. Ilawo nala amatoho engatholayo ngibuye ngibe naso isikhathi sayo ingane ngoba yena uyangitshela ukuthi umsebenzi wesikole ufuna ukuthathela ezingeni eliphezulu akwazi nokuphumelela akwazi ube nje nomndeni nje into yakhe ibe settled. Okay. So ubambeni ke? Mina kuyena. Ubani lo muntu abhizi naye? Ngimthole kanjani? Ngingasho ukuthi
kuthiwa ngihlala kwayo lento ngakahle ngathola umuntu ofunda khona esikoleni ngeke ngisho ukuthi umngane wakhe or ini umuntu abafunda naye and bagibela i-transportation eyodwa mase bebuya yabo ngaba nakho ukumbuza ukuthi kolunye usuku ngeke ngiplanele ukuthi ngifuna ukumsurprise naye umntwana wami ongcono ibona uma yabo ngishawa umoya nayo sibathatha umndeni yiye wethu nje omncane kwaba yilokhu ukuthi mabephuma wangazisa ku WhatsApp again ukuthi ayi ngathi akusilo ulo uhlelo lami namhlanje ukuthi futhi yena khona umuntu azophuma naye mina ngazi yena uyangazisa ukuthi uthe umngane wami umngane wakhe yena ngiyasakwazi ukuthola isikhathi esi-right nami mina ngibuye kwenye inkathi engazisa yena ngisatshelwa nawe yena umuntu engisandana naye kwaba lokuthi ngiyabona ukuthi hayi ngathi akanayo interest la kumina ngambona ihamba naye lo hayi ukuthi nakhona ngambona ihamba naye wa-requestela mina kwaba ukuthi ngiyayilandela leyo moto leyo thenini ngiyithola iphupho lokuthi eluyaphi noma mhlawumbe ikubo noma mhlawumbe khona la athi uyayiyela khona nami ngathola kanjalo sisami ukuthi hayi kahle kahle yena lo muntu khona lo ayawumbona ngamanye amazwi nje nakhona yena ngambona sengimbona kwaba ukushokheka nje ukuthi mhlawumbe njengoba e-Suncoast endaweni ithi ukutsetsa kanje yena umfundi yabo nami ngagcina sengiyibonela mina mehlo wami ke ngimbonise naye lo futhi lo ukuthi hayi kahle kahle nakasina interest la uthando selaphela kahle the time umbona yena wabona ukuthi umbonile hayi akabanga naye suspicious nje angibona kahle awukazi umbuzo lutho emva ukuthi ubone ehleli ngangafuni ukuze ngingenelele ngenkulumo ngoba kuzobe ngathi mina ngiyamphatha kahle kahle mina uthandweni lami nomuntu engisuke ngithandana naye ngifuna ukuthi ongcono umuntu wethu ibe ne-level ngabe kuba ukuthi umjita othathela izinga phezulu kunomunye umuntu angithanda ukubuwela omunye umuntu phansi futhi ngimuphe esakhe isikhathi angiphe sami nami isikhathi so lokho okubhekayo mawukuthola ukuthi vele kuyilokho okucabangayo uzomshiya noma uzothandana naye wazi ukuthi ukhona omunye umuntu naye hayi mina ngokwami angiboni kuyinto e-right ngoba yami inhliziyo isakwazi ukumvumela yize senzi kanje kodwa manje sengilula iphuzo lokuthi ingane ingaboni ukuthi ikhula nobaba yedwa umama akekho eduze kwakhe isho uyamthanda ne ngiyamthanda hayi ngiyabona ithi ngibalande-ke ngikhulume nabo bawu-2 because ukhona umuntu afike naye so ngizothi uma sengiqedile ukhuluma nabo mase ngiyakulanda ngiyacela usonozele bona siphinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo lwezothando sihleleke nekhapoli yethu izosichazela kabanzi ngempilo yayo sanibonani ninjani Siyaphila. Right nami ngicela ukwazi khona la khona sibongo nala sokhona Igama lami Sinothando wakambatha ngihlala e-West la college ngifundela khona. Kuphi Emakhaya eSendoda. All right. Ubani ubhuti igama nesibongo nala sokhona? Igama uLwazi wakaHlongwa. Uhlala 320 emafletini lapha. Ngokusuka emakhaya ngisuka endaweni yaseBhamshela. Nahlangana kuphi and niqale nini ukuthandana? After 2 months, before 2 months, ngahlangana naye edrobheni ngangiyothenga into yokudla ngoba ngifuna ukuthi ngiphume ngihambe ngesikoleni ngitholele into yokudla esiswini. So ngahamba ngaye khona mangithi ngiyafica khona umuntu osebenza khona waswangisiza-ke ngokuthi ngithole imenu nani. So ngathola yena lo bhuti lo. Mangithola-ke wase wacela inamba ngase ngamnikeza inamba sasathola kanjalo ukwazana. So iqala i-relationship ibephethe kanjani nje? Ubengiphethe kahle ngenzela yonke into engiyifunayo mangithi ngesikoleni angirequestele ngihambe ngesikoleni mawukuthi ngiyabuya after sengiqedile ukufunda abuya azongithatha nje kube yinto right ingakhulumisi. Namanje usakwenzela? Namanje zonke izinto. Zonke izinto. Ninaye umntwana nababili? Cha basinaye. Unaye wena? Cha banginaye.
awunamntwana. Okay. Mhlambe ngabe yini oyithanda ngaye kakhulu? Shiya nje ukuthi izinto eningi osuke uyicela uyakwenzela zona, uyakubhekelela njengomuntu wakhe, but yini le oyithandayo ngaye? Indlela adaleke ngayo. Indlela adaleke ngayo ukuthi une-care. Yonke into mangithi ngiyafuna ukuthi ngiyahamba or khona la ngiyakhona uyangifakela imali. Kube ukuthi uyangibuza ukuthi ngizoyenza njani imali bese ngiyamazisa ukuthi leyo mali leyo ngizohamba ngiye ngayo somewhere noma ngiyobona uma or wathi izinto ey'kanjalo. Kodwa ekuthenini abuze ukuthi kwenzakalani nani nani, cha bengakaze nje athi ubuza. Oh, okay. Ukuphatha kanjani sisi? Hayi ungiphethe kahle yena sisi. U-right ngaye? Hayi ngi-right and futhi ngi-happy ngaye. Yini oyithanda ngaye kakhulu? Uthando lakhe ngaso sonke isikhathi bengimdinga uyakwazi ukungenzela ithuba naye. Okay. Ingakho nje ngisho ukuthi uSofa Silahlane wami nje. Okay. Ngiyamthanda kakhulu futhi. Unaye umntwana? Cha anginayo umntwana. Oh, okay. Uzizwa kanjani nje ukuthola umuntu ongenayo umntwana, umthole umthole enomuntu noma ubengenamuntu? Hayi lutho kumthole enganamuntu ngiyamtshela kwakhe. Okay. So ibikuphatha kanjani nje leyo nto ukuthi umthole engenamuntu, umthole engenamntwana nje waphinde wathola uthando kuyena, uphethe kahle, uthanda indlela ayiyona kuwena, yonke nje lento ibisho ukuthini kuwena nithi aqala nje ukubonana? Leyo yonke leyo nto ibisho okukhulu nje. Because ngiyabe bengiqala ukuthola umuntu kanje ngoba ebengibathola bebedlala ngami. Kodwa nami bese ngibonile ukuthi mhlambe kuyena lo muntu lo nami bese ngingaya mhlambe nakubo ngithi kuyovela ngoba nje ngiyamthanda ngempela futhi. Usumazanisile bomndeni wakho? Umama kuphela bese ngimxhumanisa naye ngoba ubaba bengingasanaye no baba. Uphila nomama kuphela. Ama-siblings akhona? Yep. Abobhuti nosisi bakhona? Unabo? Bakhona. Bayamazi Nabo ngoba ngathi ngifike naye bambona nje bonke ifamily wajatshulwa kamnandi. Okay. Beningakahlali ndawonye kodwa nobabili? Lutho bese ngahlali ndawonye. Ngiyavakashelana nje. Yena bengitshela ukuthi uhlala noma wakhe nobaba wakhe. Okay. Mana-ke angisho ukuthi into ezokwenzeka, but what if ngelinye ilanga umbambe nje ukuthi uthanda nomunye umuntu noma umuntu okuficile wena noma wena ofice yena uyitholele nje ngendlela yakho, mhlawumbe ngabe uyokhetha ukuhamba umshiye ungasathandani naye or uyoqhubeka uthandane naye ngoku-understand ukuthi okay ukhona omunye umuntu amthandayo ngaphandle kwami? Angithanda kanye naye, sorry. Ngiyokhetha ungcono ngibekezele ngoba okay uyena umuntu engimthanda ngempela la eThekwini. Ungabekezela uhlale ungayindawo? Ngabekezela nje ngihlale naye. Okay. Yeah. Ngiyamthanda. Ngiyamthanda ngempela futhi. Sisami ifike yenzeka ubhuti wami nomunye umuntu akaze akutshela lutho ngaye, uyazibambela nje ngokwakho. Mhlawumbe ungaqhubeka uthandana naye ngokwazi ukuthi okay senomunye umuntu kube ukuthi nawe ubheka impilo yakho naye ngokufocus akulena about hayi omunye umuntu noma uyovela umshiye. Ngingakhetha ukuthi ngiqale ngimbone ukuthi kulokho ukuthola kwami yena ureacta kanjani ngendlela enza ngayo. Okay. Ukuthi nezinto azenzayo ziyancipha or ziyanda ngendlela enza ngayo ukuthi uyangikhombisa uthando. Ngingakhetha ukuthi ngiqale ngibone ukuthi yena umisa kanjani ngoba esetholile ukuthi khona into eyenzakalayo. Okay. No, ngiyazwa. Ngine-surprise yenu. So ngiyacela ukuthi nisukumeni nibheke ngala ukuze ngizokwazi ukuyilanda. Alright. Ngiyacela ukuthi nisingizele surprise. Ziyakhala manje. Ngicela ukuthi nisondezele igift yethu nibeke ngala. Ngicela ukuthi niphenduke nihlale nzeni. Ngihle kwenza ndatolo. Yini? Yamazi ubhuti. Yini? Ubaba. Uyamazi? Yebo. Ubani? Ngibuza ukuthi ubaba. Ubaba wengane. Ubaba wengane yaba? Ingane yami. Futhi ubaba. Ingane. Utheni kumina? Uthe unayo nje ingane? Impela ngingafuna ukuthi ngigcine sengenzeka izinto sengihlukana nobhuti. Iziphi izinto? Ubungafuni Ubungafuni izinto ezingenzeka. Ubungafuni ukuthi ngabe usabufala ingane.
tshena mina ukuthi kwenzakalani into yakho Lo umuntu engihlangane naye. umuntu onjani umuntu onjani Umuntu ohlangane naye kanjani? Umuntu engihlangane naye ngiyothenga ukudla. So base sakhuluma wacela inamba yami, mayecela inamba yami ngamnika. And Uma ngimnikeza inamba sasisathola ukwazana kangcono. Ukutholeni ukwazana kangcono sesigcine sesihlala ndawonye. kanti ubhuti ubani nawe? Ubhuti Uchaza ngempela. Ngoba ingane yakho nisathandana noma? empeleni ngokwakhe lesithandana. Yindaba uthi ngokwakhe. mina siyasho ukuthi Mina bese ngithanda ubhuti bese ngingasakuthanda wena. Uke wamtshela ukuthi awusamthanda. So angifunanga ukuthi ngiphoxwe ngoba ubungazi bungeke kodwa usangazisa-ke Kristu bungeke usangazisa engafuna ukuphula inhliziyo. Ngeke wena wathini mina uhlangana nami? Wathi awunangane uhlala noma wakho nobaba wakho. Manje uyangidida bokuzoqhamuka nanga ubafo la uzothona ubaba wengane yakho. Ufona uba wena wakhuluma wena uba Mina kuba uba mina wena uba mina ngangazi wena uba uthi wena uzowasanda wenza baba ilalela lapha wena khuluma phela wena inkinga yakho Inkinga yami angazi nami kodwa kwenzekile okwenzakalayo ngigcine sengithandana nobhuti. Nami sengiyithola sengilesi simo nami angazi ukuthi kwenzakalani. Usamthanda ubaba ingane? Yebo empeleni bengimthanda yena. Bengimthanda. Okusho ukuthi into Into engasekho awusamthanda. ngisamthanda. Pho waye ungahlalanga naye phansi umtshele kahle kunokuthi angaqhamukelwa ama-surprise. Bengingafuni ukuthi agcine seshiya ingane yami njengoba mina ngifunda nani. Bengenzela ukuthi aqhubeke akwazi ukuthi ahlale naye ingane ngalesi sikhathi mina ngingekho. So Wagcina nini uvashela ingane? Senginesikhathi ngigcinile ukubona ingane. So uma ungasathandi ubaba wengane okusho ukuthi nengane awusayithandi. Empeleni ngasho ukuthi ingane yona ngiyayithanda ukuthi uyena umfana engasamthandi. Not ngoba nakho usubhizi nomunye umuntu usukhohlana nengane. Ngasho ukuthi ngoba sengithola umuntu ecaleni ngigcine sengimthanda ngase ngakhohlwa ukuthi Kodwa ingane ayingeni lapha. ingane If usuyayibona uzuthanda omunye umuntu kodwa ingane phela muso phela ukuyishiya kanjalo. Usuyayikhohlwa ngesimanga ukuthi ihlala nomuntu othi wena awusamthandi kulungile but ingane ayingeni lapha. So manje kuzokwenzakalani ke kusuka manje ngaphambili into esizokwenzeka? awuchaza ngempela. sesukwazi Uthini ngenhliziyo kababa wengane, uthini ngenhliziyo ka boyfriend wakho? Kufanele benze njani baba wathi nje ubaba ngithi abekho right, kufanele benzeni? Mina ngiyacela ukuthi ungayishiyi ingane yami njengoba usuwazi njengoba usuthole kanje. inalo uthando lengane mina ngifuna ukubuza wena inkinga yakho wena yini ungakwazanga ukuxoxa nami ungiphi into eyikhonseni uba lona wakabani Wena uba wena. mina uyangazi uba wena wena nje fuseka Uyangazi. fuseka nje Uyangazi uzomsizwa nje. Uyangazi. sorry uyalazi uthando sengikuphela nona Ngiyalwazi. yini pho uzungenzeka kuhlungu kanje ngakho Bengifuna ukugada ingane. ubungigadisa mina Bengingakugadisi ingane. Empeleni ukuthi ingoba ngisesikoleni bengingikwazi ukuthi ingane ingahlala nobani. So ngigcine sengiyishiya ingane kuwena. wasuthola ukuthi ungcono ahambe ngiyobheka omunye umuntu oright kunami mina yini nginani mina yini le ngenayo wena ungayitholanga la kimi Yonke into bengiyithola kuwena and support yakho ngiyayibonga enganeni. Kuwukuthi njengoba sekwenzakala kanje nami angisazi ukuthi ngizoyithini ndaba. Yo, hayi ungaphezulu kwamandla. hayi angisazi mina haza ngisazi Usamthemba? Hayi. Sengiphelele manje ngithemba. Usafuna ukuqhubethana naye? Lutho. Ngisafune lutho nje ngoba naye nalensizwa ngiyazi nokuthi ubani ndoda oqondisa manje Mina nje sengi out of le relationship le.
Kodwa ngibuzele ekuqaleni wathi uzohlala noma ngabe kuthiwa uyathola ukuthi unomunye umuntu. Eyi, indlela engithole ngayo. Oh, Indlela engithole ngayo. Mhlampe bengingaba ngcono ukuthi mhlampe kube uyena ongitshelayo oh. ukuthi mhlampe unayo ingane kanje. Manje ngoba sengizobona lo muntu lo ngingamazi, ngiqale umbona lensizwa le ezongitshela ukuthi nengane. Ungathi umuntu. Lo muntu bengimthanda mina. Ungathi umuntu. Umuntu nje. Uzolimala. Ngicela ungamlimazi. Cha wena nje uvalana na umlomo wakho ngoba angisazi yini engayikhuluma nje enhle kuwe ingake ngithi nje Thula nawe. Mina bengisevele ingane kuphela. Sevele kanjani? Kanjani osangitsheni ngani ukuthi ongcono mina uthande ngisengizoba nani? Bengicabanga ukuthi uzoyishiya nayo ingane. Bengeke ngikwazi mina ukushiya Kanjani indlalifa ehlala yami. naye? Ngingashiya indlalifa yami. Wena uyakwazi ukuyishiya ingane. Futhi wena umuntu bengane ubungenalo vele uthando. At the first time nje ngikutshela. Benginalo uthando, ngifuna ukudlala ngawo, benginalo uthando lengane. Kodwa ngangicela Yiphi lento eronga ayenzile uzophelela uthando lakhe? Wenzeni lento? Wambamba nomunye umuntu? Empeleni angimbambanga namuntu. Pho yini le eyenzile yacika? Ngoba uthe ayikho into obungayitholi ubuyicela kuyena. Pho yini le equmuqa kuyona? Ngibone sekuwukuthi njengoba sengihlala kude angisitholi isikhathi sokuthi ngichithe naye. Usehlezi senengane. Ngiyaphanda mina. Ngiyaphanda. Uyakwazi. Bathi ingane akukhona ukuthi ingane eyakhe kuphela nomunye umuntu eyenu. Yethu sobathi ngiyakuvuma lokho and nami njengoba sekwenzakala kanje sengiphelele ukuthi ngizoyenza njani indaba ngoba yabo manje ngagcina seshiya kwayinale ingane nami ngingasazi ukuthi ngizoyenza kanjani. Nginalo uthando awunalo uthando. Ukwazi ngalokho. Nginalo uthando awunalo uthando. Empeleni bengithanda. Ubungithanda. Futhi usucacisa ngokusobala nje ukuthi kahle awukazi wangithanda. Bengikuthanda. Awukaze wangithanda. Ngitshela iqiniso kusemanje. Ngoba ngempela ngibona ukuthi kahle sakhona into engayenzeka. Kahle ngitshela iqiniso njengamanje. Ngikhuluma clean, ngikhiphe ekuthenini ingane ngisayithanda, hayi ukuthi angisayithandi. Kuwukuthi ingane bengifuna ukuthi ithole ulwazi lwababwayo ukuze ukwazi ukuhlala nayo lengane. Mina ngingekho eduze kwayo ngoba ngibonile ukuthi mina ngeke ngikwazi ukuyondla lengane sisahlala soba uthu ngoba besogcina sesixabana ukuthi uyathola ukuthi ngiyajola. Kumnandi ngokuza ngakuwena. Ngakima ubona kuyinto enhle. Ube uyabona mina nawe ngangifuna ukuthi sakho umndeni. Ngiyakwazi lokho. And indlela esahlangana ngayo nobhuti wangichaza ngagcina nami Ngicela uqhubele ishende lakho libaba ungane yakho. Mina nje ngisafuna lutho. Manje mase ngilapho wena ngisafuna lutho mina nje ezongihlanganisa nawe. Wena kumina ngikubona mina wathi wenja ungazongiphambisela umoya lo muntu lo ungasunje ngikhulumi nawe inja vele angikhulumi ungangibizi ngenja ungangibizi ngenja ngoba ngizokusondela wena ngathi ngihlangana nawe wangitshela ukuthi uhlala noma wakho nobaba wakho awunangane uyafunda eDUT manje lento ozongilethela yona la iyangidida lento mina ngoba ukazi ungitshele ngayo yonke leminyaka lezo eyenzeka manje la. Empeleni bengingafuni ukuthi nawe ugcine usungilahla ngoba mangithi nginengane nawe uzobona ukuthi akekho right lo muntu for wena. Unani umuntu onengane kanje? Mina bengangitshela ukuthi ngiyangithanda ngale ndlela leyo. So ngingakhetha ukuthi ngiqambe amanga. Uma ucabanga usawuphinda kuthembe kanjani umqamela amanga? Nami angazi. Uthe eqaleni ubufuna ukuthi umntwana azi iside lababa wakhe. Usho kanjalo? Yebo. Why kube nomntwana wenu noba uthu? Ngicabanga umntwana mayekhule etshelwa ukuthi uma wakho wathini. Ucabanga ukuthi uzozizwa kanjani umntwana ngawo? Uzozizwa engasaboni ukuthi ngumzali wakhe. Awukaze phela labo. Uyamthanda? Yebo ngiyamthanda yena umntwana. Ngicela ukuthi umthathe umuntu akuphume naye.
ungangithinti bandla. Manje ngenze njani? Ngicela ungangithinti. Ubaba wengane nje lona. Ngicela Ngithini? uqhubeke nobaba wengane, mina sengi-right. Manje njengoba ubaba wengane Sengi-right. secasukile ngithini? Wena wangiqambela amanga ekuqaleni ngiqale ukubona. Kwakufanele ungichazele ngayo yonke lento. Ungangithinti. Mhlampe lento kwakuzokhulumeka ngayo. Ingane sigcina mhlambe sesiyondla sowu. Kodwa wena into owangitshela yona ekuqaleni wangitshela ukuthi awunangane. Akekho umuntu wesilisa omthandayo ngaphandle kwami. Mina bengikuthanda indlela Shuthi akwazi wangithanda. Ubuthanda izinto engikwenzela zona. Ubuthanda izinto engikwenzela zona. Cha. Wena ngaso sonke isikhathi bokuthi ukhala ngemali, mina bengikufakela imali. Ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela. Ayikho into ozoyicela, ngicela ungangithinti. Ngicela sandeni please. Ngisafuna ukuhamba nawe, ngicela uqhubeke nobaba wengane yakho. Uhlukane nami phansi. Awusafuni? Angisamfuni. But kuhamba kanjani? Uma ingane yakho uthini ngayo? Ngisafuna uthando noma ingane yami. At least ibe naluthando kepha yena kumina akasayilutho. Awusamthandi? Sengifuna umthongcono aphe yona ingane loluthando athunalo. Mina nje akasa-exist. Akasayilutho. Ngoba ngiyabona kahle kahle lento le bekuyini la scam. Bengasivela scam. Bengasivela bengikuthanda. Ungenza isilimo. Ungenza isilimo njalo. Ungenza isilimo. Angikwenzi isilimo. Angikwenzi isilimo. Ukuthi mina nje bengifuna ukuthi ukwazi ukuhlala nengane. Kuphela nje. Yes, uzohlala nengane wena mase uba busy na. Angisho matasa. Shuthi khona yilokho ubufuna ukuhlala nengane khona wena uzoba busy. Ukuthi ngisengithalele uthando lusha. And ungikhombisile ukuthi uyangithanda. Uthando lusha mase uphika ingane yakho ukuthando lusha. Uphika umntwana. I-internet ayikhohlwa. Ngiyacabanga umntwana wakho mekhulu ebona le video le ekuzokhuluma kanje ukuthi uyozizwa kanjani ngomama wakhe. Mina ngiyangicabangela kodwa. Uyakwazi mina ukungicabangela. Ihlazo usungifake kuyo. Ngiyaxolisa ngalokho. Ayikho into exolisayo. Awusuhlelile vele. Uqamba amanga wazi wafaka into namanga phakathi. Akaze kwalunga, akaze kwalunga. Akaze kwalunga. Ngicela ungixolele. Yikho into engizoxolela. Ngicela ungangithinti. Ngicela ungangithinti, ngiyacela bandla ungangithinti. Ngithe cela uqhubeke nobaba wengane wakho. Manje mina usazoqhubeka ukwazi ukuhlala nengane noma kwakona nje ubuke emehlweni kwami. Angazi ngayithini. ngicela ungayishiyi ingane yami. Akekho omunye umuntu ozohlala nayo kodwa sengithembe wena kuphela. Usungawubona ukuthi mhlawumbe ungamisa kanjani. Mina lami uthando ngisazoyingenezo umfana. Ngobani ngakwazi ukuyikhulisela nami ngisenaso isikhathi. Buka. Kade sengithi ngithulene nomsebenzi oright ongcono ungayeka la ufunda khona. Ngikwazi ukuhlanganisa into yami nawe. Wena odala indlela usungenzelela phansi. Ungenzelela phansi Uma ungasebenzi njengaleso sikhathi. Wena ngokubona kwakho wena ubazi ukuthi mina ngisebenzi. Ubazi ukuthi angisebenzi. Baba. Yini inkinga kuyathanda ungehlulele manje ngihlale. ungazi uphakamisa umoya la. Nawe nje hayi. Ungawuphakamisa umoya. Yadika umuntu osifazane yadika. Akekho usafuna ukuthandana naye. Kunina nobaba. Mina ngiphoxeke kakhulu ngoba nomama ebesemazi lo muntu. Umndeni wami wonke ubusumazi lo muntu. Manje nje bebezobona le video ekhaya bazothini. Ngihlulekile mina ngigeza zami izandla. Ngalo muntu osifazane. Ngiyaxolisa indlela uthole ngayo. Ngiyacabanga ukuthi umntwana uzoqhubeka uhlale naye noma kodwa ushilo vele wathi uyamthanda. So mawuthi relationship isiphelile phakathi kwakho noma wengane then akukho la singeqa khona. Mawusho kanjalo kulungile. But ke skisi ngendlela othole ngayo uxolo ngathi ungaphola. Ngibonge kakhulu nami ukuthi ongcono ngithola iqiniso ngoba impilo yami nisebenza ngento eyiqiniso kuphela. Thina uthola izinto eziseyiphecelezi nane ingakho nje ngithanda umuntu ongekho sethe. Ngiyezwa. So njengoba bengasakukhethi ngoba u2 uzobancenga noma uzobayekela mhlawumbe uqhubeke nempilo. Empeleni mina into engizoyenza ukuthatha ingane yami ngihambe ngiyohlala nayo ngiyeke yonke le ndaba yabantu
abangangifuni nabangifunayo nakhona ngizothi ngenze njani ngoba angisazi ngoba noba kwengane masengenza nje kuzogcina seyilahla ingane njengoba setholakala kanje. So ngikhetha ukuthi ngithathe ingane yami ngihambe ngiyidlalela nayo ongcono. So indaba yesikole ngiyayiyeka phansi. So angazi ukuthi njengoba bese sebebeka kanje ukuthi basazongithanda noma into engingayazi nokuthi izophinda iqhubeke yini. So ngikhetha ukuthi ngithathe ingane yami ngihambe ngiyidlalela nayo. Ngiyezwa, but-ke okuyeka isikole angiphasisi lokho. Mhlambe ungabe ucabanga ngendlela but ukuyeka isikole nje cho. Umntwana vele kuwumsebenzi wakho ukuthi umnakekele. So ngiyakucela ungamkhohlwa umntwana wakho umthande. Mhlambe kwama-relationships ungabuye ukubone but whenever kuthiwa kuyenzeka usuyaqhubekela nempilo, umuntu olandela ungaphiki ukuthi unengane. Umuntu ufanele angene kwi-relationship azi ukuthi uthandana nomuntu onengane nakanjani uba wengane ukhona uyaphila mekuthi usaphila noma usasho umtshele nje iqiniso asikudingi ukuthi ufihle umntwana akulona ihlazo kuba nomntwana wesibusiso. So ungasiyeka isikole uqhubeka uthanda umntwana wakho but makwenzeka ungene kwi-relationship entsha musukufihla impilo oyiphilayo. Okay, mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kuphethe ngani. Engikushilo ekugcineni ngithe ngicela udadewethu asukuma athathe umuntu wakhe akwenzekalanga njengoba nisibona namanje sisahleli kanje. Akekho akuhlangananga Nkosi yami and kubuye ngazuthi ngekuhlangane vele. So yeah, siphetha kanje. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike share. Ngiyanthanda kakhulu. Ngiyaxolisa bafethu ngevoice yami. Ngiyafuna ukukhohlala kodwa ngizoba right kungesikhathi esingakanani. Lapha kuyimpanda zama-Afrika mekuthi khona i-product oyidingayo ungasithinta ku-062 219 7748. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.